sino f ka x equals negative 4, negative x plus 4. F of x equals negative x plus 4, i-function yethu leyo. Manje thina sesizama ukuthola i-inverse function yale function. So qala ngokuthi y equals negative x plus 4 ngoba f of x i-outcome, y outcome. Y equals negative x plus 4. Ebese-ke simayinaza u4 kuwo mabili amacele, sithole ubani? Sithole sizothola y minus 4 equals minus x. Ebese-ke lapho sifaka u1 kuwo mabili amacele, ebese sithola negative y plus 4 equals x. Ebese-ke sithi x equals negative y plus 4 ngoba sijwayele phela ukuyibhala kanjalo, kodwa minus y plus 4 equals x no x equals minus y plus 4 into efanayo. Ebese-ke sithola i-inverse function ka y negative y plus 4. Angithi i-inverse function yethu ka y negative y plus 4. Ebese-ke masisuka lapho nampo y bethu, ebese-ke sithi inverse ka x negative x plus 4 into efana nsena lesibhale phezulu leyo. Inverse ka y negative y plus 4, inverse ka x negative x plus 4 iyafana nje ukuthi sishintshe alphabet sasuka ku y saya ku x, kodwa chaza into efanayo lokho. Ngaveza nakuyinto efanayo la kwi-graph yethu esizoyidweba. Asiyidwebe-ke i-graph yethu sibone ukuthi ingaphuma injani uma siyirepresenta njengento ebonakalayo. I-y value yethu angithi u4, ebese-ke u-negative x nanku. Uyabona ukuthi ingamanse kulo line la khona i-function yethu original u-f ka x equals negative x plus 4 ingama endaweni efana nse. Nansi-ke uline wethu y equals x, ubona-ke lo 2y equals x lo line sishile ekuqaleni. So i-inverse function yethu ingama la khona i-function yethu esekuqaleni ngoba phela angithi sithe sisebenzisa ama-values afanayo. Asidwebeke i-function yethu sibone, uyabo ukuthi u2 usiphumisa no2, ebese u4 usiphumisa no0. U2 sithe usifikisa ku2 angithi ka x na ka y, ebese u4 ka x usinika u0. Nanku no4 wethu ngala. Asenzeke manje i-function ka 5. Asithi-ke function ka 5 u-negative 1. F i-function leyo shuthi sizosuka ku 5 sifike ku negative 1. Ebese-ke kushuthi i-inverse function ka 5 ayibuka negative 1 njalo u5. I-function ka 5 meku 1 shuthi ku negative 1 shuthi i-function ka negative 1 i-inverse function ka negative 1 u 5. So i-inverse function kushuthi sizosuka ku negative 1 sifike ku 5. Sizokwenza lokho ke manje nansi asithi ligquma ama-domain leli linye igquma ama-range ethu. Sisuke ku 5 safika ku negative 1 kwi-function yethu. Ebese-ke kwi-inverse function yethu sifuna ukusuka ku negative 1 sifike kulo 5. I-inverse function njalo le. Uyabona ukuthi opposite. Asiqhubekele-ke senza amanye eminye imizekelo yalama inverse functions khona phela siwompesa njengama functions sesiwashaya. Lana sino g of x equals negative 2 minus 1. U-g ka x uyafana no y equals negative 2 minus 1. Y plus 1 equals negative 2x. Si minus ebo si ede u1 kuwo mabili amacele ukuze sizose lo 1 ngaka right. Ebese-ke manje sesino negative y over 2 minus half ngoba sidivide umabili amacele ngo2 equals x njalo. Noma kuyafana nokuthi x equals negative y over 2
minus a half ngoba phela sidivide ngo2 ngathi ngishilo bese i-inverse function ka-y u-negative y over 2 minus half i-inverse function yethu leyo. Ungadideki phela uxakwe-ke manje ukuthi sesibathole phi labo half sithele kulo negative 2x esisale ngawo ngaka right sawudivide ka2 sathola u-x. I-inverse ka g, inverse function ka g u-negative y over 2 minus half bese i-inverse ka x u-negative x over 2 minus half. Yabona into efanayo njengasekuqaleni nathi sishilo ukuthi sithi g noma sithi x noma sithi y noma sithi a into efanayo ngoba phela ama values ayafana. Asidwebeke manje nangu half lapha kwi-y axis ka negative half phela ebese ke nangu u1 sehle ngala bese hawu ipeni lami langavela manje. Nanku ke futhi uline wethu sithiwa y equals x loyo line. Uyabona ukuthi labo line i-function ne-inverse function bacishe basinike into engathi u-x. Nabo ngathi ba-reflecteke nge-direction e-opposite ngoba phela i-function ye-opposite i-inverse function sisiyakwazi